Sinikelele sinamukele ohlelweni lethu lapha esihlaziya khona imithetho. Igama lami umnotho isibongo Ngqobo. Bafethu. Zohlezi nje qala ngokubonga ngoba khuluma iqiniso umehluko ngiyawubona. Kancane kancane bafethu ama-subscriber ayanyuka, ama-likes, ama-comments nayo yonke into. Bafethu benga-subscribe ngiyacela ukuthi alijoyine lolu hambe silihambayo ngoba inhloso yokuthi siphumelele sonke kwesikufisayo nokuhlezi kubusa eyethu imqondo. So namhlanje bafethu sizohlaziya episode 18. Siyaphusha nje ngamandla osuku esiphe wona. Ngeke size sihluleke. So imithetho namhlanje sihlaziyayo imithetho yokuzakha bafethu. Ngihlezi ngisho futhi ngithi ukuzakha kubalekile kumqoka njengomuntu. So asingene unumber 1 wethu. Okay, unumber 1 wethu uthini uthi yekele ukuba qoso kubantu abangenaqiniso kuwe. Uphile nofuna ukuphila nawe. Bafethu ake uzame ukuphunyuka kulento leyo ukuthi wena ubuhlungu ngoba ubani akakukhulumisi. Akusiyi umsebenzi wakho lo ukuthi usikhathaze ngalokho. Khetha okukhethayo. Ongasakufuni eduze kwakhe phunyuka kuye. Ngisho ngathiwa yini ebisibuso wakho umqondo ngobudlelwane benu. Uyakwazi phela mfethu uma umuntu uqala phansi angithi usaphila. So uyeke into yokuthi wena uzobambelela kumuntu ombonayo ukuthi akasabuthanda ubudlelwane benu futhi nawe akasakuphathi ngendlela ekuthokozisayo. Unganqeni mfethu uqala phansi mfethu noma ukuhlangana nabanye abantu abasha mfethu. Umhlaba mningi umhlaba mkhulu abantu baningi. Leyo nto ngizama ukisho. So ngiyakhuthaza kakhulu bafethu ukuthi mfethu umuntu ngabantu kodwa kukhuthazi ukwenza iqiniso kumuntu ongalibuyiseli kuwe. So yiyeke lento kuba qoso kubantu abangasafuni ukuphila nawe, uphile nofuna ukuphila nawe. Number 2 wethu uthi ngaphambi kokuthi wazi ukuthi ubhekephi kufanele uzazi ukuthi wena ungubani. Bafethu singomehluko phakathi kwegama lakho nesibongo nomuntu owuye wena. Ungabe uyawazi yini lo mehluko? Ngizobona ngayo comment section. So bafethu ngizama ukusho ngikhuthaza ukuthi bafethu impilo ayigcini ngokwazi igama nesibongo bese kuba ukuthi uyena ke lo muntu loyo. If bewukuthi wena uyigama lakho nesibongo ngaba akekho negama elifana nelakho ngabe leso sibongo sibiza wena wedwa futhi. So lokho kusho khona ukuthi behind umnotho Ngqobo ukhona umuntu okhona okuyena ophilayo ulawulwa yini-ke iziphi izinto like ama-principles mfethu aphila ngawo imaphi ama-disciplines anawo azifundisa wona empilweni mfethu yabo leyo nto leyo. Kumele uzazi ukuthi okay mina ngikuti kuyinto mhlawumbe edila kakhulu nomqondo. Mina ngikuti kuyinto esebenzisa kakhulu izandla. Mina ngikuti kuyinto efakazela kakhulu ukwazi ukukhuluma, ukuphila, ukwazi ukubuyisa ithemba. Kufanele ukuthi uzazi ukuthi wena ungubani ngaphambi kokuthi wazi ukuthi ubhekephi. So ukuzithola izinto ontswempu kuzona nezinto ezikukhuthazayo kuyokusiza ukuthi ube clear ngendlela oyihambayo noma elindele ukuthi uyihambe ngokuphila kwakho lapha emhlabeni. So ngiyakhuthaza bafethu ukuthi asingaxaki kakhulu ngolwazi la ngaphandle ube ungenalo olumqoka ngawe ngaphakathi enhlizweni. Yeke lento yokuhlezi uba nempi nonembeza wakho ohlezi ukutshela iqiniso. So ilungiseke leyo nto. Siqhubeke. Okay, number 3 wethu uthini? Number 3 wethu uthini? Noma ungahlala nabantu abaningi, amaphupho akho awakho wedwa. Bafethu ake siyekeni lento yokuhlanganisa izifiso zethu neningi okanye nabantu esiphila nabo ngaleso sikhathi ngoba asifisi into eyodwa futhi asifuni into eyodwa. Ngisho amawele uqobo akuvamisile ukuthi abe nephupho elilodwa, yabona. So ngiyakhuthaza kakhulu mfethu ukuthi ungathi mase usuneningi bese uyawalibala amaphupho akho mfethu ngenxa yokubuka indlela okwenza ngayo izinto njengamanje. Ekakhulukazi uma isimo esikujabulisayo singasuka emandleni akho, ampana samele usebenze. Samele nje usebenze kanzima blind because whoever lokwenzela izinto manje ubone ngathi impilo ingcono uyakhuthaza ngeke ahlezi enawo lo moya lo ukukulekelela.
ukuthi nawe mfethu ungalibali awakho amaphupho. So sebenza ngokuzikhandla nokuzimisela ukuwafeza. Yekela ukuthi mase sihlangane nomzo nomnqobi nomnotho bese wena uyazilibala ukuthi no kahle kahle mina ngiyona content creator, mina ngu-engineer, yabo. Lama meeting bese wabamba lapha eMaresi mfethu, sihlala lapha ko-802 bafethu, uzazi kahle ukuthi une-assignment. Leyo nto ilimaza wena, and leyo mphumela yokuvila phela ukufeza wakho amaphupho uyobhekana nayo wedwa ngoba uyazi ukuthi kupho kubuse yakho inhliziyo. So bafethu ngiyakhuthaza kakhulu siyeke lento yokuthi mase usuhlangene nabantu bese uyakulibala okufisayo nokufanele ukuthi ukwenze. Siqhubekeke bafethu. Number 4 uthini? Uthi number 4, kuwo konke okwenzayo ungakhohlwa injabulo yakho futhi ungabe namahloni okuzikhetha. Yeah. Abantu ophila nabo kumele bazi ukuthi yabona-ke umnotho when it comes to into kanje ngeke uzumtshele futhi ngeke uzumphazamise kuyo. Uyabona? Mase sisithathile isinqumo usithathile. Leyo nto bazoyifunda kanjani na? Bazoyifunda ngokujwayezwa wena ukuthi izinqumo ozithathayo uyakwazi ukuzimela nokuziphila futhi. Noma ngabe bona bafika naziphi iphazamiso, wena usiyo umuntu osuwakalula entweni akholelwa kuyo. Yabo. So ngiyakhuthaza kakhulu bafethu ukuthi zikhethe wena nenjabulo yakho. Ngisho kathiwa leyo nto abasondelane nawe ayiwenzi umqondo ngokuphelele. Ekugcineni konke phela okubalekile ukuthokozisa yakho inhliziyo, ukukhulula wakho umqondo, ukubambisana nowakho unembezo ukuze uzokwazi ukuya phambili. Okufisela okuhle mfethu uyokuthanda ukwenza lokho, uyokumukela ukwenza lokho futhi uyokuhlonipha ubudlelwano benu, yabo. Ngoba uma ngabuzwana nomuntu nawe owaziyo ukuthi akulula ukuthi umphazamise entweni yakhe, uyayakukhuthaza ukuthenini nawe phela eba nento emelayo mfethu, aboshoyo ukuthi la angisuki kuyona, ngisho kungenzakalani, lingisho kungasa kusasa kunjani, la ngimile entweni ukuthi ngiyakholela kweyami injabulo futhi ngiyayivikela, ngiyazipha futhi nesikhathi sokuyijabulisa. So usho njalo bafethu episode 18 wethu namhlanje lapho khona unumber 1 uthini? Yakela ukuba qotho kubantu abangenaqiniso kuwe. Uphile nofuna ukuphila nawe. Mfethu zikhethe mabru, ofuna ukuphila nawe uzophila nawe, abamisane noshintsho obheke kulo nalelo lenzayo empilweni yakho. Obhekayo mfethu mshiye phansi. Mhlawumbe nje vele uyo lo bekubambezela ongasamdingi empilweni yakho. Nalo hleze ekubheka mangabe wezama ukwenza ushintsho mshiye phansi, ungano wrong lo. Number 2 bese uthini? Ngaphambi kokuthi wazi ukuthi ubheke kumqobo ukuzazi ukuthi wena ungubani. And ukuzazi akugcini ngegama nesibongo. Kepha kumele ukuthi uzihlolisise ngaphakathi ukuthi yini ekukhuthazayo, yini ekubuyisa ithemba, yini ekwakhayo. Kanti-ke njengoba ukwenza-ke konke lokho kuphila, yini ekubambezelayo ekufanele ukuthi uphunyuke kuyo. Umsebenzi wakho ukuyithola leyo nto. Bese-ke unumber 3 uthini? Ngisho ngahlala nabantu abaningi, amaphupho akho awakho wedwa. Siyeke ukuthi mase sihleli neningi bese silibala okumqoka kithi, okulindeleke kithi from ekhaya, from kuwe ngaphakathi, from umuntu obambisene naye nozwana naye bafethu. Sike nje leyo nto leyo okuphazanyisa abanye abantu. Phela abanye abantu sihlala nabo bafethu abana direction bese empilweni, yabo. Singabaxeki nabo ngalokho kodwa bayizifundo zezinto engafanele ukuthi sizenze, yabo. Ngoba indlela akwenzeka ngayo kwayisina isikhuthaza. Kodwa ke uma ngabe ulandela number 4 uthi kuwo konke okwenzakalayo ungakhohlwa injabulo yakho, ngisho kathiwa unabapha abantu osondelane nabo empilweni yakho. Uma ukwazi ukuzikhetha neyakho injabulo angeke uphazamiseke uma ngabe uhamba ngaleyo ndlela. So bafethu suphetha kanjalo ku episode 18 wethu wanamhlanje. Bonga kakhulu mawuthi ukwazile ukufika la egcineni. Ngiyacela bafethu ningakhohlwa ukulike, comment, ukusubscribe. Phinde ngisho futhi ofisa uqala uposta ku YouTube bafethu akaqale manje. Noma ngathiwa akusawona ku YouTube kuphela bafethu. TikTok, Instagram, Facebook bafethu. Facebook yaholela bafethu. Each and every month khona invoice engenayo from Facebook, and also ziningi indlela zokwenza imali njengamanje. Angiphoqi ukuthi wonke umuntu abe content creator. Nawe bafethu ofisa ukuqala isikole
bheka-ke phela manje avuliwe yini ama-applications mfethu. Nawe ufuna isipani, thunta ukuthi i-CV yakho mfethu uyibheke ukuthi okay, ngabe ihamba kahle ngendlela, ikuphi kufanele ngikulungise, iluphi ulwazi sengilisolile ngalesi sikhathi singasebenzi, engizolu-add lapha kule information, uyihluphe mfethu ngokunokha kweminyango engase kuvulela amathuba angcono. Umsebenzi wakho ukwenze njalo. Bafethu, cela ngakhohlwa ukulike, ukusubscribe, nikomente, ushintshe enilifisayo, kancane kancane nathi sizophopa. Danko.